Ngiya-cruise-a kwi-neighborhood yami. I-feeling emnandi because bekumele ngabe ngiye kwi-business trip. Kwathi uma ngabe ngise-airport ngathola i-email ukuthi yonke into isikhanseliwe. So I am trying ukuthi ngithole indoda yami efonini, kodwa-ke angikwazi ukuthi ngimtshele ukuthi I am on my way back to endlini. So ngifike-ke vele endlini ngi-excited, ngizotshela indoda yami indaba ezimnandi, ngizoyibona because besoba away from each other for 2 weeks. Ayi, ngingene egeyithini, ngingene ngaphakathi endlini, ngize ngingene nje impela, sengiyongena eminyango-ke manje. Hayi, mengifika-ke endlini, mengingena endlini, hawu, u-baby akekho. Baby, baby, akukho muntu e-dining nasekhishini. Nginyuke, nginyuka amastebhiso, qa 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 qa, ngiye ekamereni. Mengifika ekamereni, dwe, u-baby akekho. Ngizwe izwi engathi lisephulini. Hhayi-ke, ngibuye-ke manje, ngihambe ngiyovula umnyango wase-dining ophumela kwi-pool. Jesu Maria ma, mangabe ngithi ngiyafika, u-baby, u-husband wami, ne-maid yale ndlini baphakathi kwi-pool, bankonkoshelene, bayacabuzana, uyababona nje ukuthi ba-happy. Angibange ngisakwazi-ke ukuthi ngiyibambe, ngavela nengayiphosa phakathi kuleyo pool, ngazodudulana ne-maid-ke manje. Kwasho ukuthi unkunzana unamandla, wavela newangiphushela le, ngingene ney'cathulo nesikhwama nayo yonke into. Cela ukunitshela ukuthi sesingaphandle kwe-pool-ke manje, sekuyaxatshana, sengiyambuza umuntu wami u-baby ukuthi angangenza kanjani into enje, wenzani ne-maid. Ngicela ukukutshela ukuthi lapho usisi osisizayo endlini usecashe emva kwendoda yami, usediniwe, uzenza into ediniwe. Indoda lapho imdefendeni, ithi, "Lalela la Sne, uma wengane yami, umuntu okhulela ingane yami, angeke nje uze umdudule kanje. Angani wena kudala ngikutshela ukuthi mitha, mitha sibe nomntwana, wena awuyimisele nje ngokumitha. Awuyimisele ngokumitha." Uyala u-baby. Hey bo, ngithi ngiyakhuluma nami, ngiyala ukuthi umina oqala okusalayo, nkosazana ekhaya, kusho ukuthi wena hamba udlala nama-maid. Ngicela ukukutshela, u-baby wavelane ngokukhulu ukudinwa, wathi, "Ngizoyilungisa mina lento, ngizohamba la emzini wakhe, into ekumele ngabe kudala ngayenza." Cela ukukutshela ukuthi eyami indoda eshade mina yagqishazela ey'tebhisini, which means i-choose-a i-maid over mina. Wabuya futhi usephethe iy'khwama zakhe neze-maid, uyagqishazela, uyehlika. Jesu Maria ma, bahamba, ngasala endlini. Inhliziyo yami ibiqaqamba, ibiqaqamba, iqaqamba le ekujuleni kwayo, iqaqamba kabuhlungu inhliziyo yami. Ngingazi ukuthi lo buhlungu obungaka engibuzwayo enhliziyweni ngingenza kanjani. Yazi ngiyibuza ukuthi kahle kahle amadoda adalwe uNkulunkulu noma adalwe uSathane? Ingenza kanjani le ndoda? Ngayifica ingenalutho, ngayigeza, ngayenza umuntu. Isiyangijikela, isiyangijikela, isilala nabantu abasizayo le ndlini, i-choose-a bona over mina. Ngithi ngiyavuka ekuseni, inhliziyo yami isaqaqamba, isanqamuke phakathi. Hayibo, ifoni yami, ama-notifications angena ubuthaphuthaphu. Uma ngabe ngithi ngiyangena efonini, hayibo, hehe, hayibo, indoda izokugila engathi ayikwazi, engathi nje ayikazi kubone, engathi ayikazi ibe nendaba nawe. Cela ukukutshela ukuthi umuntu wami bebephostene ne-maid bese Pink Sand Hotel. Uyayibona leliya hotela leli elibizwa kuthiwa i-island, libizwa kuthiwa i-island, but it's not in the island. Indawo nje seceleni excluded. Ngiyababona-ke baphostile, baphostile umuntu wami nale maid laphayana. I-maid uKhanyisa, uphostile-ke umuntu wami noKhanyisa. Bayasho nje ukuthi, yo, uthando at last, uthando selize lawina, siyathandana mina noma wengane yami, baze bacabuzane khona lapha ey'thombeni abayiphostile. Ngicela ukukutshela-ke, ama-gossip channel, ama-bloggers, wonke umuntu useyabuza ukuthi uMr Mthembu, is he taking isithembu, uzothatha isithembu yini, kwenzakalani? Ngihluleke-ke bafethu ukuyibamba emva kokubona zonke ley'gigaba, zonke ley'ndaba ezenzeka la ku-social media. Ngikhale-ke manje, sengiyakhala. Yeyi, anibazi ubuhlungu bokuchithelwa indoda ukuthi ibukanjani, especially indoda obuyenzela yonke into, yonke into ngokungangamandla akho, uze uyenze ukuthi ufuna ukuthi ifile njengendoda, uyinikeze konke onako. Ngicela ukunitshela ukuthi on the other hand, la ekuhleli khona indoda yami ePink Sand, indoda yami kanye naye uKhanyisile lo. Cela ukukutshela ukuthi badla ijoy, bahlele endaweni emnandi. Uyabona kuleya ndawo nibhukha yonke i-Pink Sand Hotel, kungabi khona muntu, kube khona inina nestaff esisebenzayo kuphela. And basebenza ukuthi baseve nina. To sleep there per night kuya la ko 90,000 ukuthi ulale lapha per night. Ngicela ukukutshela ukuthi bahleli laphayana babuka ilanga lasekuseni lidansa liphuma. Yabona ilanga laphayana leya ndawo istructureiswe ngokuthi ilanga ulibona nge-angle mangabe liphuma. Cela ukukutshela bagibela o-zip line kube mnandi. Sebeyadiscussa-ke lapha phezulu-ke emoyeni badiscussa i-future. Useyasho-ke lo wakwami umuntu uMr Mthembu utshela lo wakhe phela ukhanyisile isancinza sakhe. Uyamtshela ukuthi le ndaba le izolunga uzohamba uzonginikeza usuku lanamhlanje ukuthi ngipholise ikhanda kodwa kusasa uzongifikela eofisini noma endlini azongazisa ngokusemthethweni ukuthi sesihlukene and uzongifakela amaphepha edivorce. Hhayi-ke abonga nconcoze kukhanyisile. Kufika ubaba wami endlini uzongibuza ukuthi indaba seyiphumile seyigcwele ku-social media wonke isithini i-strategy sami. Lapho ngiyakhala inyembezi ziyayiqathakela ubaba uzongibuza nge-strategy. Mina ngicabanga ukuthi mhlampe uzongiduduza. Athi ubaba hayi ntombazane igula lichithekile achitheka amasi. What matters ukuthi ithini uplan B, sithini i-strategy, ithini i-next plan. Le ndoda le uyifukamelile wayenzela yonke into. Mangabe decide ukuthi ikuxhaphaze wona kumele ube neplan ukuthi sithini i-strategy kusuka la. Uzosuka la uhlale kuphi uzokwenza njani. Kwamele uvuke ntombazane ungazolala uzokhalela indoda ongazalwanga nayo. Indoda engavundlanga kwesakhe isisu, indoda engagazi lakho. Isemhlabeni la inja idla inja. Kwamele usukume uqine. Hayibo ngithi baba akekho umthandazo omaziyo, akekho mhlawumbe umuntu engahamba ngiye kuyena ngikhiphe lesicwaco nedliso lo muntu walendlini osifake endodayeni yami ayifakele ubheka mina ngedwa ukuthi ilandele yena. Ubaba athi hey wentombazana sisebenzi thina kanjalo. Ngithe hlakanipha, vuka ntombazane, sisebenzi thina kanjalo. Sukuma, sukuma uyilwele usecure into zakho. Sukuma uqine uyitshengise le ndoda ukuthi who is boss. Khale sabani isicathulo kumele uyigandaye uyinyathelise okwentuthane. Ungazodlala indoda wena, ungazodlala indoda ongayazi, indoda yasemandeni. Wena wazalelwe eLamontville, wena uqinile, wena uba siqwe, wena uzalwe yimini inkunzi malanga. Usuku lesibili indoda yami ihambile, ngidecide ukuthi ngihambe ngiye ofisini. Mhlampe ukuba busy kuzongenza ukuthi kwehlise le stress nengcindezi engidlula kuyona. Ngifike ngempela ke ofisini ngiqale ngisebenze ngingcofoza amakhompyutha ngizama ukusebenza. Hayibo bakwethu akusebenzeki, izinyembezi ziyazehlela. Ngicabanga ukuthi le ndoda ingenzani, ingili igoda phezu kwephemu. Hayibo kuthi angisukume ngihayize nginqenqethe. Hayibo ubuhlungu bungicindezele enhlizweni yami. Mase ngiba nalento yokuthi mina ngiwaseLams, ngiwaseLamontville mina angeke ngihambe abantu laba ama-therapist in soze. Lo buhlungu lobu buzodlula, indoda yami izobuya, ngizohamba ngiyoyincenga, ngizothola umuntu, ngizothola umthandazi ngiyincenge, indoda yami izobuya. Ngisasebenza kanjalo-ke bafethu, ngizwe ngevoice eyavela niyathi cosololo enhlizweni yami ithi bengisazocela sikhulume. Ubani? uMr Mthembu, indoda yami. Hhayi-ke sikhulume-ke no-Mr Mthembu lapho bakwethu angisachobozeli phela nami ngizama ukuchama nansi indoda isifikile isasokhuluma. Aqale-ke uMthembu angitshela ukuthi lalela Sne, silalela Sne, ngiyazi ukuthi indlela othole ngayo bengamelanga ukuthi uthole ngaleya ndlela, kodwa bengizokutshela ukuthi ngicela nje sihlukane ngokusemthethweni, ngizothumela abameli bami bazokunikeza amaphepha edivorce sisayine Sne, singaloku silwisana mfethu, angifuni ukuthi lento lesiyideleye. Uyazi ukuthi sishade in community of property, okwami okwakho, ngiyazi ukuthi ibhizinisi elakho wena onemali wangithola ngingenalutho, kodwa Sne sishade in community of property, you know ukuthi okwami okwakho, ngicela ukuthi singalwisani. Hayibo mina lapho bengisasemudini yokuthi ngincenga indoda ngiyibuza ukuthi hayibo baba phela ekhaya kuyabanda mungekho eduze kwami ekhaya kuyabanda akumnandi baba ungekho, buya buya sizoyikhuluma indaba yalo khanyisile omkhulelisile. Mina nginankinga ngayikhulisa ingane ngize ngiyenzele ngisho ne-education engcono ngoba kuyigazi lakhe, igazi lakho fana nokuthi igazi lami. Yo kuphi khona? Indoda yayizongitshela ukuthi ngithumela abameli ifuna 50% wezinto zami. Ngangidiniwe ngiqumelana, angibange ngisalontunja ngile ngichitha isikhathi, angibange ngisachitha isikhathi ngilokhu ngikhalela le ndoda. Ngangena emotweni ngabuyela endlini. Ngifuna ukuyosolva yonke le nkanankana. Sekuphelile ukuthi kumele ngincengana nale ndoda, ngikhumbule amazwi kababa athi crasha lento ikhombisa ukuthi bosso kimang ungazodlala umfana waseMandeni wena owaseLamontville. Hake bafethu, mengifika endlini, ngingena endlini yami, ngingena endlini nginyuka ama-stebhisi phezulu, ngifuna ukuyolungisa izinto zami. On the other hand, uKhanyisile lo ekuthiwa umithi ingane yendoda yami lo, indoda yami angisho ihambe iyobona mina. Ngicela ukutshela, uma ngabe indoda yami iyobona mina, uKhanyisile bekahambile eyovakashela omunye umthandazi waseHammarsdale. Uyabona leya mthandazi lo kuthiwa akubuyi lutho. Nani niyazi akekho usisi waseHammarsdale ongashadile. Ngisho nona 21 uyayitholela indoda yakhe rich ashade. Kunalo mthandazi waseHammarsdale ophathe esinye isiwasho kwamthakathi, akakwazi ukujomba lesiya siwasho sakhe, akuhluleki lutho nje. Ingakho osisi baseHammarsdale bashade bonke, amadoda abo bawadonsa ngamakhala bonke. Mangabe umuntu wesilisa uthi ushela intombi ithi yaseHammarsdale, baleka munu, baleka ngey'nyawo zombili, ungabe usayikhipha inamba, ungabe usayicela inamba, baleka. Uyoyondla uyoziyofa leyo ngane, leyo ndoda leyo, lo mfazi lo, wondle ngisho ney'ngane zama-ex, wondle nobani bani, baleka. Ngicela ukukutshela ukuthi-ke uKhanyisile-ke uye eHammarsdale uyobonga kumthandazi wakhe ukuthi hhayi ibambe ngaka isebenza kahle, awunginikeze futhi kuqine, kuqine amabhokodi, kuqine kuthi tu, ngoba le mpi esisazoyingena isazoba nzima-ke. Le mpi lesisazoyingena, siyongena kwelinye igiya-ke manje, siyongena egiyeni eliphezulu, siyohamba ngogiya number 6. Uku-episode 2 uyalandela. Okwamanje sicela nisifollowishe to all social media platforms, Buzz SA. Mase ningakhohlwa ukuthi sikulento ya 30 days yokuthi whenever I post nina niyashare content, and mina ngilokhu nje nginiphile content over and over again. Ningakhohlwa ukuthi nihambe niye on our YouTube channel, subscribe, just follow us, because le series le will be playing on YouTube only. Mase futhi ningakhohlwa ukuthi nihambe niyosichecka na TikTok, because sesikhona, nifike nisifollowishe nakhona on Instagram as well and Facebook as well. UFacebook iyikhaya lethu elikhulu. Siyanithanda kakhulu mndeni, iyolala ibonene ey'torini ey'landelayo. Mncwa mncwa.